Njengoba ethi uke wanifica endlini, benihleli nje nakhona futhi nixoxa nje kuphela. Cha, phela kwaba khona lokuthi yabo kube khona ukuqabulana kodwa qabulana. Yo, Qabulana no-Ayanda. Yebo. uqabulana kanjani nomuntu othi awuthandani naye? Kwaba ukuthi phela mhlampe ngathini? Kwaba ukuthi yena ngawukuthi uyangithanda because vele wake washo ukuthi uyangithanda unama-feelings for mina. Unamanga. Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlanga Mandla Zulu. So njengoba sisula eceleni kwami kusho khona lokuthi ikhona lento engamjabulisile neze kubudlelwana anabo no-person wakhe. Kodwa ke uzosichazela kabanzi la behlangana khona nala inkinga iqala ukwenzeka khona njengoba namhlanje khetha ukuthi azoshare usofa nami. So ke asike sibone ingabe kuzohamba kanjani. Sabona kunjani? Yebo, sabona. Right? Ngiyaphila nami. Uma bani? Igama ngu-Asandi Sibongwane Imali. Oh, umkhathi. Ubuya kuphi? Ngibuya khona la, ngihlala la kaMashu. Okay. Ngokuhlala ngidabuka kaMhlaba Yalingana. Okay. So, ngicela ungiqale la nihlangana khona nomuntu wakho. Bekuwumuphi unyaka? Nihlangana kuphi and wakwenze njani? Ayanda umuntu wami. Sahlangana naye I think 2018. Okay. Okay. Yeah. Ngahlangana naye kwakuyi-birthday yami. Yeah. So ngaleso sikhathi uhlangana na ubekhona omunye umuntu athandana naye yena amshilo? Cha, wangitshela ukuthi akanaye umuntu. Wena? Nami vele ngangenaye umuntu. Oh, so naqondana kanjalo-ke. Okay. So manje u-Ayanda ukuphethe kanjani-ke nje? So waqala i-relationship kuze kube manje. Mhlambe ngabe ube umuntu okhumbulayo ama-birthdays akho, mhlambe ngabe ube umuntu okhumbulayo abo-14 Feb, mhlambe ube umuntu okhumbulayo nje usuku enaqala ukuhlangana ngalo, mhlambe niphinde nibuyekeze, nijabule, ama-gift, nani. Yebo. Hayi bewuyena leyo muntu ogcinayo usuku lami lokuzalwa uyazi ukuthi nje ayazi date yami yokuzalwa. Bese kuthengela i-gift. Yeah. Okay. So manje lo bhuti yena wakephi? Ubhuti Ayanda sihlala naye ngasekhaya. Okay, umakhelwane. Ngasho kanjalo ukuthi umakhelwane kwaMhlaba Yalingana noma umakhelwane kwaMashu? kaMashu. Oh, shuthi umuntu ombone la. Ngimbone la. Okay. Sengihlala khona nami full time. Oh, okay. So bayakwazi kubo noma mhlambe bengakavumelani nje ngento ekushiyele ngalapha? Ngaziwa osisi bakhe bayangibona engenisa endlini yakhe yaleso sikhathi. Hayi abazali kodwa. Hayi abazali. Wena-ke ekhaya lakho bayamazi u-Ayanda? Baziwa osisi bami naye. Okay. So yini-ke le eyinkinga-ke manje oqale wayisola ongasayithandi eseqala ukuyenza abekade engayenzi ubudlelwane benu busanda kuqala? Uxakwe yini? Usoleni? Utholeni? Angisolanga lutho, ngikutholile nje. Okay. Okay, ngaqala ngambamba nentombazane. Ngathi ngifika nje endlini ngamthola nogeli. Saxabana yabo nami ngaduba ngathatha into zami ngami ekhaya. Wangincenga-ke sahlala phansi sakhuluma. Kwa-right, wangitshela hayi baby khululeka ngizomyeka. Okay. Ngathi okay. Wamyeka-ke ngempela sa-right-ke saqhubeka. Into engilethe lana-ke hayi u-brothers akamile usaqhubeka. Shuthi ubeqamba amanga methi umyekelile. Bayenzela mina ukuthi ngibuyelane naye. Uphinde watholani-ke muva nje? Ugeli usabhizi uyamfonela kanje noGayi unohlala aphume ifoni mikhala. Awuqaleni ukhuluma emnyango. Qaleni ngi-antifone emnyango manje. Yabo nalezo zinto nje azenzayo. Ubona indlela yokungena efonini yakhe? Yeah, sengangenelele. Ivula nge-fingerprint ngathatha isandla sakhe. So waya kuma-calls wakhe la abantu? Ngangena nje bayakhuluma abantu abangakazi behlukane basathandana. Yeah, basathandana. So uke wathe vuka wawusumqulisa flash wamthatha wambeka noma mhlawumbe wayithulela nje? Cha, ngaqala ngathula yabo.
ngifuna umbone ukuthi uzo-acta kanjani. Okay. Lo muntu nje engathi akazenze lutho yabo. So mhlambe inamba yakhe usisi lo wayithatha ngalesi sikhathi lesi kade ubona ukuthi okay basakhuluma. Ngayithatha phela inamba yakhe ngayifaka efonini yami ngamfonela ngamtshela ukuthi ngicela hlone nomuntu wami. Ayibona-ke ugela ngiphendula. Oh, okay. Okay. Yo, so ugeli-ke vele simtholile-ke njengoba sinikeza inamba yakhe. Simtholile sakhulumisana naye samcela ukuthi akeze. Kodwa akazi ukuthi wena obhalile kwi-show and akazi ukuthi uya kwi-show ebizwa ngani, kukhulunywa ngani lapho kwenzakalani, akazi lutho nje. Kodwa yena ukhona. So angazi noma ukulungele ukuthi ngimlande ukuze uzokhona ukukhulumisana naye. Mayethi ubhuti lo Ayanda, mayethi ubhuti ufuna ukulobola usisi-ke. Angeke ngikhona mina. Ngeke kwenzeke. Ngikhona mina. Uyazi ukuthi abafowethu uma bephuma beyolobola abavele bangasho. Bona usubona ngey'thombe ko-TikTok sekuthiwa baba nomama wami. Hayi bandlo. Angeke uze khona. Wami Ayanda. Awumchazi lo bhuti. Mhlawumbe umuntu onjani nje. Mhlawumbe ugqoka mhlawumbe uyabeka itshebe or ngixoxele Ayanda gay. Oh, kanti asikhulumi ngumfana. Oh, Intombazane. Yeah, awutilanga phela mina indaba enjalo. So njengoba uthi uguy shuthi ngenzeka ukuthi uyile ntombazane le mhlambe esingayibeka ngokuthi sibhuji. Ngiyazombona. Oh, okay. Yabo manje ngathi uyinsizwa. Oh, okay, kodwa yena wazalwa engumuntu wesifazane. Yeah. So awunankinga nje nalabo bantu uyabathanda. Ngiyabathanda. So awukwazi uthanda nomuntu wesilisa before abafuni. So uma ubona umuntu wesilisa nje ubona izambane lishile nje. Ubona igundane. Okay, ithi ngimlande kusisi. Mina bengazi ukuthi kanti ukhuluma ngentombi, bengithe mhlawumbe ukhuluma ngensizwa. Ngicela ukuthi usondezele yena. Siphinde sinamukele futhi babukeli be-Black Life TV kuhlelo esilubiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So-ke usisi uvumile ukuthi asijoyine and uzokwazi ukuthi ngiyathemba ukuthi uzokwazi ukuthi kuphendula yonke imibuzo esofika usisi imbuzo yona ukuze sikhona ukuthola ukuthi usisi ongibhalelile lokho akushoyo kuyiqiniso kangakanani. So-ke asike sibone singabe kuzohamba kanjani. Sabona kanjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Uma Mamthombeni. Mamthombeni. Uduma, ulwandle. Usisi engihlelayo yamazi? Ngamazi. Umazela kuphi? Sengike ngambona eroundini kaMashu. Oh, okay. Ngasekhaya la uhlala khona? Cha, mina ngisuka kaMhlabelingana. Ngase ngisukela kaMhlabelingana kaMashu. Ngokufunda noma ngekhaya khona? Ngokufunda. So uqashile. Awusho ngona ukuthi usuka Mhlabelingana? Ngisuka khona. Noba uthi usuka Mhlabelingana niya kaMashu. Shuthi hayi ngikhaya. Ngezi. So, ufila kanjani sikubizele kwi-show ethi umfunani umuntu wami? Yinje eyokuqala efika emqondweni wakho sikubizele kwi-show ethi umfunani umuntu wami, umuntu esinayo la uyamazi umazela kwaMashu. Ikhona mhlawumbe into ehlanganayo emqondweni wakho? Engakusho ngathi mhlambe khona kodwa engabe bikho lokho engicabanga ngoba ayikho ngathi ngiyayenza nje yabo. Yeah. Okay, nakulungile. Ngicela ukuthi umuphi ithuba umlalelo usikahle kahle why ekhetha ukuthi silande wena uze la ekhaya namhlanje. Ngathi ukhulumisa naye. Ngaphila. Yamazi Ayanda? Yebo ngamazi. Angaze kufanele ngitshela ukuthi uhlangana naye? Angizwa? Angaze ngitshela ukuthi uhlangana naye? Cha, ngake ngayithola i-call yakho but ngangayinanga ngoba vele ayikho into engenza nomuntu wakho. Ayikho into oyenzayo? Yebo. Pho usumfonelelani mase umfonela? Ayibo umuntu engimjwayele so akumele ngimfonele. Umfonele nje ebusuku isilele. Umuntu omjwayele usuke ufunani? Ngiyamfonela. Usuke ufunani? Ngiyamfonela nje.
Hawu uyamfonela nje awazi umfonelelani usufunani kuyena. Usumfonela nje awazi ukuthi umfonelelani. Yebo. Kanjani? U-Ayanda Nama-friends. like ya into engijwayelene nayo nje. Ngiyaxolisa ukubuza but ngivumele. U-straight? Yebo. Okay. But uzwana U-straight nomuntu kanjani? ongekho straight. Cause ungichazelile sesikuthi u-Ayanda akasumi umuntu wesilisa. Umchaze ngokuthi wazala umuntu wesifazane kodwa ulo muntu wesifazane othanda abanye abantu besifazane. So akuyona into ayifihlile ne? Yebo. So yini le nizwanisa kangaka nama-friends no-based? Yebo. Siyazwana nje. Kokunye sikwenza ngaphandle kwalokho. Mhlawumbe-ke nangaba ukuthi-ke khona akuzama ngoba wake wangishela ngoba ukuthi-ke Akuhlangani. Ayikho lento eshoyo. Angaze nifice endlini no-Ayanda? No two? cha phela wasifica endlini. Nanenzani endlini? Sasihleli. U-Ayanda wavuma yonke into mina wangitshela ukuthi ngiyajola. Wakutshela ukuthi wangitshela ukuthi nizohlukana naye. Hawu. Angazi ngijole nomuntu unless usufuna ngijole naye-ke sengajola phela naye. Ngesimanga sokuthi vele suke wangifonela wathi sakuhlala nomuntu wakho. Nawe uyamfonela. Nawe uyamfonela. Ngiyamfonela vele. Usuke ufunani? Nawe uyangifonela nje. Ngiyamfonela nawe uyangifonela. No2 ngijwayela. Umthombeni yini le engake nikhuluma no-Ayanda? Siyaxoxa nje. Sixoxela nje ngezinto Njengoba athi wanfica, njengoba ethi uke wanfica endlini. Benihleli nje nakhona futhi nixoxa nje kuphela. cha phela kwaba khona lokuthi yabo kube khona ukuqabulana kodwa Qabulana. Qabulana. Yo, Qabulana no-Ayanda. uqabulana kanjani nomuntu othi awuthandani naye? kwaba ukuthi phela mhlawumbe ngathini ngoba ukuthi yena ngawukuthi uyangithanda because vele wake washo ukuthi uyangithanda unama feelings for mina. Namanga. Hayibo. Kusethini le? So wavuma ukuthi nize yazi mina usikhisa ngazi noma mhlambe imqondweni wami phela but ngithatha njengento e-deep. Amathe into eyadala ukuthi iba ngaphakathi ayiphumeli ngaphandle. So if ukhona u-exchanger into engaphakathi kuwena nomunye umuntu kodwa uthi awumthandi, ngicela ungicacisele mina understand. Into eyenzeka lapha kwaba ukuthi-ke ukuqabulela kwami naye ngoba ngathini kwakuyindlela efungikhombisa ukuthi yena uyangithanda but-ke mina And wamkhisa back wena. Kwenza islim nomuntu wakhe Ayanda. Nomuntu wakhe. phela sisho sengizomqoma ngimqomele Uzohlukana wena naye, uzohlukana naye. ngobani Uzohlukana naye angenzithiwa John naye, umngane wakho. Usuthi ngobani manje? ngizomqomela khona sengithanda naye sengizomqomela khona But uzosise uye wavuma kuyena ukuthi ikhona into enikhona enayo phakathi kwenu noba uthi no-Ayanda. So why engavuma into engekho u-Ayanda kumuntu athandana naye? hayi cha kusho angazi kodwa mina Yabo engazi ukuthi wena. asithandani Yabo angithandani islim no-Ayanda. And umuntu engimjwayele namanje ngimjwayele angisandana kodwa ngoba usuke wangibangela isicefe wangifonela sengizothandalela khona lokho-ke Hayi ukuthi benivele nithandana vele. besingathandani. Usuzojulisa ngoba nakhe iningi. Yebo. Ngiyacela ningivumele simfonele no-Ayanda. Ngiyadinga ukwazi side lakhe. Simfanele. Cela sinisifonise. Ungcono ngikunikeza ifoni ukuze ukwazi ukukhulumela naye. Kodwa inkinga ne? Okay. Okay. Umbuze nje straight ngontando. Hello. Sondezela kwi-mic. Hello. Yeah. Yebo. Unjani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila, ukhuluma no-Asanda. Noma nobani? No-Asanda. Yabo unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Mani. Ukwatile? Ngitsheleka.
Kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Hayi, umuntu engihleli naye la akekho right Nkosi yami. Awuhlela ngisho ukukhuluma. Igama lami mina nguSitufuzela ngamandla ezulu from Black Life TV. Ukhomatasi singakhona ukukhuluma? Yeah. Okay. Bangitshela ukuthi igama lakho u-Ayanda. Yebo, Ayanda. Oh, alright. Ngivakashelwe u-Asanda. Ubhalele kwi-show ethi umfunani umuntu wami. And akekho right Nkosi yami. Ngesimanga sokuthi uke wakubuza ngoMamthombeni and wagcina uvumile indlela bekuphenya ngayo. So manje uke wathatha ifone yakho wabheka ama-calls wakho wabona ama-duration ukuthi ubujwayele kahle kahle ukukhuluma naye uMamthombeni. Sometimes wena ofonayo, sometimes uyena ofonayo, nikhuluma isikhathi eside and ube la uzolandelela kona lokho ukuthi asike sivele simlande yena uMamthombeni azochaza kabanzi ukuthi kwenzakalani phakathi kwenu bawuthi ngoba ayimphathi kahle lento le akayithandi. So uMamthombeni mesikhuluma naye uyakuveza ukuthi nina anithandani noba u2 kodwa seke kwenzeka ukuthi kade uMamthombeni emvakashile endlini yakho ngaleli langa kade nificwa uAsanda uyakuveza ukuthi nacamuzana ngaleso sikhathi. So into adinga ukuyazi kahle kahle uAsanda ukuthi sithini story ngala uMamthombeni uyaphika ukuthi nina niyathandana uvuma ukuthi nina nacamuzana kuphela and uthi uAsanda wena wamtshela ukuthi vele niyathandana so akasa understand. Ayanda hello. Oh, so you dropped the phone. Sengiyasaba-ke nokumfonela manje ngoba angeke ngize ngazi noma mhlambe vele lezi ndaba ngebezingeze zimthokozisa ukuthi senihlangane noBawuthula ngoba ngikuvezela ukuthi nini noBawuthula. So ithini into usazohlala naye uAyanda or uyamshiya ngesimanga sokuthi useke waba nosisi and ukuvezile ukuthi uyamthanda naye? Ngihlukane mina Ayanda ngiyamthanda. Kwenzeke ne? Ngingazi uyena kuyomela myeke. So njengoba ungakazi uvume ukuthi yes vele uyathanda noAyanda. Kuzokwenzekani? Because nangu partner wakho uyakuveza ukuthi awekho right. Wena useduze kwakhe umuntu wakhe akekho right ngalokho. So mhlawumbe uzoqeda ubungani benu nokufonelana njalo noma usazoqhubeka umngani wakhe? Hayi ngizoqhubeka ube umngani wakhe. Futhi nakube chaza ukuthi akekho right ngalokho. Futhi ke phezulu kwalokho ke sengosanisanga umqomo. How? Ubesho into engakazi ngiyenze. So uzoyenza lephuzwini? Yes. But ayikho indlela ukuthi into umuntu mangafuna umfuni. Ayikho indlela ukuthi ungathandana nomuntu ngesimanga sokuthi bayakusola ukuthi uthandana naye. Uthi sengizothandanela naye ukuthi ke ngiyasolwa. Ekube na umthandi. Ukungijoyela ngabi konke lokho. Kanjani? Ayanda umngani wami. Umngani wami futhi umuntu yena engixoxa nayo yonke into. So ngesimanga sokuthi ke xoxa yonke into nayo kuze kube njani imbaloko. Manje ngicela empeteni. Bedena sikazi si. Nanenzani endlini? Saqabulana kuphela. Futhi kwangayonto etheni ngoba phela ngamtshela ukuthi amalanga awafani eMamthombeni. Kancane kancane namhlanje mhlamba ngabe ukiss. Nakusasa kube ukiss. Ngalala langa ngeke kusaba ukiss wodwa. Angeke kuhlezi icamuzwana sonke isikhathi. Hayi kodwa ke ngeke ukuhamba noAyanda mina. Uzomiswa kanjani lento ke? Ngicabanga ukuthi kufanele kwenzekeni. Ufuna ukuthi kwenzeke njani? Uyamthanda Ayanda? Bengimthanda ezumngani wami. Manje sengamthanda ezumuntu wami. Yo.
Yabo uthi ngijwayela ngaphi? Angikujwayele. Yabo uthi ngijwayela ngaphi? Angikujwayele. So ufuna uqala i-relationship Yes. entsha sha? On from the box. But umbona umuntu othi akekho right? Awuzoba right. Okay, awunankinga ne? Anginankinga. Yo. Ngiyabonga kakhulu isikhathi sakho. Ngiyacela ukuthi umkhululekise. Kwaze kwanzima. Mbukele, bafethu niyazibonela nani ukuthi kuhambe kanjani. And angekho happy Nkosi yami because uAyanda vele wakhetha ukuthi anqamule iphone call ngoba angazi noma ubesezwile mhlambe ukuthi ukhuluma nomunye umuntu ongeve kuyena lo amfonelile and ufone nginamba angayazi mhlambe kuvele kwaba kuningi emqondweni wakhe kodwa sitholanga sikwenzakalani. So uma Mthombeni uphuma nolokuthi usezovela amqomele kwakona lokho ukuthi usolwa ngento angayazi. Singazi noma akayazi ngempela yini ngoba phela icala lomphiko abakithi. Ngicela ukuthi ungakhohlwa subscribe, ulike, ushare mina ngenzela khona. Bye.